Namhlanje sihambela indawo yasemfume emcimbini womhlonyana UMemulo kanye noMemulo kaSlindile Khuzwayo. Siyambongela kakhulu kuSlindile ukuthi usekhulile waze wafika esigabeni sokuthi aqale impilo yakhe entsha. Namhlanje njengoba kungumemulo wakhe aphinde ambeswe umnyeni wakhe uSiphamandla Khomo. Siyabonga kakhulu kuSlindile ukuthi uziphathile futhi sibacelela kuNkulunkulu ukuthi baqhubeke baphathane kahle kuyona yonke indlela yabo abasazoqhubeka nayo. Izintombi zikhona namhlanje sezibuya emfuleni kuyokwenza usiko lokugeza kwezintombi. Kuyimanje nje zenza usiko lokuhlolwa. Zizothi uma seziqeda base ziyadlala kancane egcekeni zilinde ukufika kwabakhwenyana. Mangabe sebefikileka abakhwenyana bazokwenza uMembeso. Mase kuphela uMembeso kuzoyiwe esigcawini kuyosinwa. Maqeda ukusina suke sekuba isikhathi sezivila iboco. Wena nje hlala nathi la kwi-channel yakho yodumo Enigmatic Channel uthokozela umcimbi. Slindile Khuzwayo. Namhlanje umhlonyane noMembeso noMemulo wami engenzele ekhaya. Ngiyajabula kakhulu ngibonga kakhulu sabazali bengicela usiko and then phinde ngiboke nomyeni wami ukuthi Enigmatic Channel. Enigmatic Channel, we are all friends.